NgokukaLuka 10:8 wabalandisa umfanekiso wokuthi bamelwe ukukhuleka njalo bangadangali. Wathi, kwakukhona emzini othile umahluleli othile owayengamesabi uNkulunkulu enganaki muntu. Kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi owayelokhu efika kuye, ethi, ngizwele esitheni sami. Kwaba yisikhathi engavumi, kepha ngasemuva wathi phakathi kwakhe, nakuba ngingamesabi uNkulunkulu, nginganaki muntu, nokho-ke ngokuba lo mfelokazi engikhathaza njalo, ngiyakumzwela, funa angizuke ngokufika njalo. Yayisithi inkosi, yizwani okushiwo ngumahluleli ongalungile. uNkulunkulu kayikubezwela yini abakhethiweyo bakhe abakhala kuye imini nobusuku, ababekezelele na? Ngithi kini, uza kubezwela masinyane. Nokho nxa ifika indodana yomuntu, imbala iyakufumana ukukholwa emhlabeni na? Wayesekhuluma kwabathile ababezethemba ukuthi balungile, bedelela abanye, ebalandisa lo mfanekiso ngokuthi, abantu ababili benyukela ethempelini beya kukhuleka, omunye engumFarisi, omunye engumthelisi. UmFarisi wema wazikhulekela ngokuthi, Nkulunkulu, ngiyakubonga ngokuba ngingenjengabanye abantu, izigcwelegcwele, abangalungile, iziphingi, nanjengalo mthelisi. Ngizila ukudla kabili ngeviki, nginikela okweshumi kukho konke enginakho. Kepha umthelisi emi kude wayengafuni nakuphakamisela amehlo akhe ngasezulwini, kodwa washaya isifuba sakhe, ethi, Nkulunkulu, ngihawukele mina soni. Ngithi kini, lo wehlela endlini yakhe elungisisiwe kunomunye. Ngokuba yilowo nalowo oziphakamisayo uza kuthotshiswa, kodwa ozithobayo uza kuphakanyiswa. Baletha kuye nabantwanyana ukuba abaphathe, kepha abafundi bekubona babakhuza. Kodwa uJesu wababizela kuye, wathi, vumelani abantwana beze kimi, ningabenqabeli, ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo. Ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Umbusi othile wayesembuza ethi, Mfundisi omuhle, ngiyakwenzani ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na? Kepha uJesu wathi kuye, ungibizelani ngokuthi ngimuhle na? Kakho omuhle, munye kuphela, uNkulunkulu. Uyayazi imiyalelo ukuthi, ungaphingi, ungabulali, ungebi, ungafakazi amanga, yazisa uyihlo nonyoko. Kepha wathi, konke lokho ngikugcinile kwasebusheni bami. uJesu ekuzwa lokho wathi kuye, usasilalelwe into inye, thengisa ngakho konke onakho, wabele abampofu, khona uza kuba negugu ezulwini, uze ungilandele. Kuthe ekuzwa lokho, wadabuka impela, ngokuba wayenothile kakhulu. uJesu embona wathi, kulukhuni kangakanani kwaba nomnotho ukungena embusweni kaNkulunkulu. Kulula ukuba ikamela lingene ngentunja yosungulo kunokuba onothileyo angene embusweni kaNkulunkulu. Abezwayo basebethi, pho, kungasindiswa bani na? Kepha wathi, okungenzeki kubantu kungenzeka kuNkulunkulu. Wayesethi uPetru, bheka, thina sishiye okwethu, sakulandela. Wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, akukho muntu oshiye indlu, noma umkakhe, noma abafowabo, noma abazali, noma abantwana ngenxa yombuso kaNkulunkulu, ongayikwamukeliswa okuphindwe kaningi kulesi sikhathi nasenkathini ezayo ukuphila okuphakade. Wayesebasondeza kuye abayi12, wathi kubo, bhekani, sikhuphukela eJerusalema, konke okulotshwe ngabaprofethi ngendodana yomuntu kuyakugcwaliseka. Ngokuba iza kukhashelwa kwabezizwe, iklolodelwe, idunyazwe, ikhafulelwe ngamathe, bayishaye, bayibulale, kepha ngosuku lwesithathu iza kuvuka. Kepha bona kabaqondanga lutho lwalokho, lelo zwi lalifihlakele kubo, abakuqondanga obekushiwo. Kwathi esesondela eJerikho, impumputhe ethile yayihlezi ngasendleleni inxiba. Isizwa isixuku sidlula, yabuza ukuthi, kuyini lokhu? Base beyitshela ukuthi, kudlula uJesu waseNazaretha. Yayisimemeza ithi, Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele. Ababehamba phambili bayikhuza ukuba ithule, kepha kwayikhona imemeza kakhulu yona, ithi, ndodana kaDavide, ngihawukele. Wema-ke uJesu, wayala ukuba ilethwe kuye. Isisondele, wayibuza wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Yathi, Nkosi, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, bona. Ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho, yamlandela imdumisa uNkulunkulu, nabantu bonke bekubona bamnika uNkulunkulu indumiso.